bamthatha bamsesibhedlela kuthe kusenjalo bafona wathi utetile kodwa ingane idlulile emhlabeni ayikho. Phinde futhi afonela umama amtshela ukuthi mawethu utetile kodwa ingane futhi idlulile. Yes. Ngesikhathi esikoleni ngangivuka mengizo esikoleni ngangivuka ngo4 ngenzele ubaba izala ukudla ngilungisela ingane ukuthi ize esikolweni. Yeah. Mengisesikoleni ngiyafona ukuthi umkhulu akaphilanga. Kufuneke ngibuye mina esikoleni ngiyonaka umkhulu. Aloso sikhathi mangibetshela abo auntie abodade bomkhulu bebenganginaki banga-attend. Ngimtshela umyeni wami ukuthi umkhulu sidinga imali avale ifoni angafuni ukukhuluma nami. Mina bekuthi lesikhathi sokuthi kusika utshani mina bengisika utshani. Yeah. Ngisikela ukuthi sidle endlini. Thengisa. Ngikuthengise. Mangaba kufika isikhathi sokuthi kuyahlakula emasimini ngasekhaya kuyahlakulwa. Bengihlakula ngehlakulela ukuthi sidle la endlini ngoba imali kaMkhulu beye ingeneli. Umkhulu ebesegezwa ingane yami nami. Ngaloso sikhathi ingane yami yayina 13 years. Kodwa sasikwazi ukuthi ngizombamba mina la phezulu enombamba la phezansi. Yeah. Yeah. Manzi. Yaqhubeka impilo kanjalo. Yamani iqhubeka kanjalo. Ngisho noma umyeni wami ebuyile lekhulu. Bengithi ngiyazama ukuthi ela ukuthi phela nengabe khona la akakwazi ukuthi abambisane nathi. Yes. Abengitshela ukuthi ithine sidle imali. Aqhubeka kanjalo ngoba ingane yami lendala ayikwazanga ukuthi esikoleni iphumelele. Bengibona ukuthi shuthi yalinyazile lesimo lesebesiloko sibhekene naso. Phela lokugeza umuntu omdala ukunakekela umuntu omdala. Ngoba yena ithaka mfaka ipeppers ngizombamba mina la phezulu. Yeah. So engasakwazi nokuyiyela etoilet kuphoqa ukuthi nimshintshe nenze yonke into. Afese imshintshe sobabili. Noma evuka kufanele simvuze sobabili. Ngitsho ukuthi ngizombamba before hamba esikoleni bengiqale senze lo nto naye. Nkulunkulu. Ngithwele ngizombamba la ngeza simina ngizombamba la phezulu. Bese simbeke ki-wheelchair. Yeah. Dumelang basadi ba Gauteng. I am Murakani Musupie, Speaker of the Gauteng Provincial Legislature. With Women's Month around the corner, Gauteng Provincial Legislature has opened the nomination process for its 10th Vita Basadi Awards. As part of celebrating our 10th year anniversary, we have introduced new categories that will see our teachers, our innovators, our tutors getting the recognition they deserve. So please submit their names and a brief description of the type of service they offer, which makes them deserving of an award. Nominations are now open for women of all ages, races, cultures, faith, or sexual orientation. And the closing date for nominations is Thursday, 31st of July, 2025. Good luck to all the nominees. Winners will receive their prizes on the night of the Vita Basadi Awards, hosted by the GPL Speaker on August 2025. For more info, visit our website, our Facebook page, or email Zanele.
Sanibonani igama lami mina ngokwazi ngokansele ngiphaphazile enkandla mahlathi amnyama nginibingelela ku-NAP podcast lapho khona suke sikhuluma nje ngezinto ezahlukahlukene engabe sithinta umphefumulo engabe sithinta inyama noma zisihlukumeza ngokwamakhala lapho siphuma khona kwesinye isikhathi ke sike sihlushwe nje izimo zempilo okuthi ke umuntu mesefikile lapha phakathi kwethu kungabe ukuthi nje sekusemsebenzini wethu noma sekusemandleni ethu kuphela ukuthi simsize kodwa wena mbukele ekhaya indima eseniyidlalile iyammangalisa nosesenilethile phakathi kwabantu luyisimanga asifisa uqamba amanga siyabonga kakhulu and indaba ezimnandi mhlawumbe engaphinde nginithulele zona ukuthi iGPL okuyi Gauteng Provincial Legislature iyenzela abantu besifazane abadlala indima enkulu kakhulu emphakathini ebizwa ngokuthi Vita Basad Awards lapho khona kusuke kubungazwa abantu abenza kahle emphakathini nongabe nilokhuzane ni organization nongabe ningabantu besifazane abawusizo emphakathini makukhona umuntu wesifazane omaziyo owenza kahle umsebenzi wakhe mhlawumbe ungafisa ukuthi umnominate abe ingxenye lama awards azobenzeka khona lapha eGoli ungamvotela because ungamfaka ukuthi abe ingxenye abantu abazovotelwa ukuvotwa ke kuvalwa nge31 July shuthi nje ukuthi khona umuntu owenza kahle emphakathini wakho mfake kulama awards avotelwe ngethemba lokuthi mhlawumbe uzoba oqokiwe mase eyawina ephinde ayitholela ama prizes ke ahlukahlukene so kodwa ke nansi advert leni ibonile masiqala lapha iPodcast yethu okuyinto enkulu kakhulu for abantu besifazane baseGoli mhlawumbe ke sesidlulile emakethe ngifisa ukubingelela umama esamba naye njoba nami senginibingelele mhlawumbe ungabingelela babukeli bethu emakhaya usichaza ukuthi ubani mhlawumbe futhi ungwakabani isibongo mase uyasibekela ukuthi kungani sihlangene lapha namhlanje. Ngithanda ukubingelela babukeli emakhaya. Igama lami Gonelisiwe ngwakachemana. Yebo. Ekhaya kusemzimkhulu endaweni yaseGugwini. Yebo. Ngikhulele ekhayeni eliright elifudumele. Yeah. Kulisa ubaba nomama bebeshadile. Yeah. Impilo yami ngifunde eGugwini primary, high school yami ngayifunda eMsudukini. Yes. High school yangasekhaya. Ngonyaka ka 2003 bengisase esikolweni bengenza ugrade 10. Yeah. Ngaba nobudlelwane nomuntu lo sey ex-husband yami. Okay. Sathola nesikolweni. Kuthe ngonyaka ka 2003 wacela ukuhambisa amalobolo ekhaya. Wawahambisa amalobolo kuthe ngonyaka ka 2004 ngahamba ngayoba kubo ngayoba umakoti. Yeah. 2005 ngiye ngathola ingane umfana. Iqhubekile impilo yahamba beyinhle ngifike kukhona abazali nakhona khona umama nobaba bangiphathe kahle kakhulu. Sahamba isikhathi kuthe ngonyaka ka 2011 hambe kube nala ngibhide yakhona kozona umqondo wami ezinye izinto nokuzikhohlwa nokhululeka nje khululeka nokuzikhohlwa. Uthe ngonyaka ka 2011 benginale ngane ebengithi ekaba le phone ungakhathazeki ma ekaba iphone mngoni wayi kulokhuzana ungayicima iphone ekama oh no problem okay khona indlela singacima ngayo iphone makuthi ngakhali alarm noma iphone call. Okay uyigade nje mngoni ukuthi mayikhali lokho uyipress eceleni noma ungayiphatha ngesandla ukwenzela ukuthi ungalokho ugoba. Yebo ungaqhubeka saxolisa. Uthi ngonyaka ka 2011 yeah ngangisalele nje kuseni yeah ongene icall le call lena angiyazi number yakhona umuntu wakhona ngibingelele yebo ngivuma angibuza ukuthi wena yini umama kagcina ngithi yebo mina athi obengisheka ukuthi wena yini umama kagcina iqhubeke kuphinde nangakusasibuye futhi le call futhi ithi ayo mina lo befonile izolo bengicela ukuthi ngikhulume nawe. Yeah. Bese ngiyabuza mina ukuthi ubani kanti wena athi hayi uzongaze mengaba siqhubeke simasikhuluma. Yeah. Ngithi mina okay ngicela ukuthi ungitshele ukuthi ubani. Athi yena ngiyomazi ngesikhathi sengimbona. Ngithi mina ngiyoba ngikubona kuphi. Athena ngaloso sikhathi leso lonto engizoyisho kuwena
uzobe uyivuma uyongazi ngaleso sikhathi leso. Yes. Hayi ngihambile ngayotshela umakoti ekhaya, umakoti wabhuti wami omdala. Ngathi makoti kunomuntu sorry ongifonelayo, le number le angiyazi. Wabuza umakoti ukuthi uthini, ngathi hayi uthena ngizokhona ungimaze mangaba sengaba ngivumele into azayisho. Ake umakoti athi ame ngabe phinde sisi wafona cele uzophinde usho futhi. Yeah. Qhubekile sahamba isikhathi waphinde wafona futhi. Wathi kusayimina lo umane ukufonela. Ngaze ngambuza ukuthi kanti indaba ufunani. Ngaloso sikhathi umyeni wami wayela eGoli engasebenzi. Yeah. Wathi yena ayi ufuna ukuthi ngibe nobudlelwane naye. How? Ngithi mina uyaziza ukuthi uthini? Athi yena yebo. Ngithi wayi usho lonto uvele wachuza mina ebantwini bebonke. Mina ngithi uyangazi ukuthi ngumakoti wakabani. Athi yebo ngiyakwazi. Ushuthi uye wathatha advantage ukuthi uyabona ukuthi ngiyasokola. Oh yes. Yeah. Ngathi mina ayi leyo nto leyo angeke ize kwazi ukuthi yenzeke. Masongibukela phansi kangaka. Ngaphinde futhi ngoba umakoti yena umuntu engiclose kakhulu naye ekhaya. Ngaphinde ngambikela umakoti ekhaya ukuthi ayibo lo muntu uthi ufuna sibe nobudlelwane naye. Ayi wathi umakoti ayiseyinkulu ke la isho yosisi. Kuzomela ukuthi utshele nabantu abadala. Ngizama ukutshela uma ekhaya. Nawe zama ukutshela umama nobaba ngale. Yeah. Ngibatshelile abazali bomyeni ukuthi kunomuntu ongifonelayo so. Bathi bona ufona ngasikhathi sini, ngabatshela ukuthi njalo ekseni ngabo 8 uyafona, njalo ekseni uyafona. Athi ke bona kulungile ife eqhubeka ngiphinde ngisho futhi. Qhubekile futhi wafona kangokuba wayese azi ukuthi ngilala kweyiphi indlu. Bathi kabazali cela ngibuye ngizolala nabo ngoba shuthi inkulu into azongenza yona. Yes. Ngahamba ngayolala nabazali. Nasekhaya babe sebelazi udaba ukuthi lithini. Bamtshela nomyeni wami ukuthi kunento eyenzakalayo la emakhaya. So uthe yena cela simuphe leyo number leyo efonayo. Yes. Okwenzela ukuthi ezozama ukuthola ukuthi lo muntu umuntu okuphi. Yeah. Simnikezile inamba wazama ukuthi ayiseshe, lo muntu wangavuma ukuthi azisho. So abazali bahlanganile bathi ongcono uvuma lento ayishoyo ukwenzela ukuthi sizokunika abantu abazokuphelezela uhambe nabo kwenzela ukuthi nizombona ukuthi ubani lo umuntu. Oh yes. Nangempela ngiqhubekile ngilala nabazali kanjalo afone ngifaka ku loudspeaker abazali bezwe yonke inkulumo ayikhulumayo. Uthe kusasa njalo wagcina evumile ukuthi sihlangane. Abazali bangizamela umuntu engizohamba naye okwenzela ukuthi bambona sizombona. Yes. Nangempela kwenzekile kanjalo ngamfonela ngamtshela ukuthi ake sesingahlangana. Lapho esahlangana khona kanti uhlangene nomakoti wala engane khona ngokwefamily ukuthi benze lento le abayenzayo. Banginikeza umakoti omunye futhi wakhona efamilini ukuthi angihambe naye kwenze ukuthi sizombona sobabili. Wenzekile ke kanjalo sahamba naye lo makoti. Lo makoti lo washo ukuthi hayi angize kule yandlu ingale ngabe sengimtshena lo sizokhuluma ngoWhatsApp mina nawe. Ngizokutshela ukuthi songeza khona nawe uzombona lo muntu ngingamboni ngedwa. True. Qhubekile kanjalo ngahamba ngayombona mangifika ngamtshela ukuthi ayisongafika ke manje lo muntu usekhona. Nangempela ke wasakwazi ukuthi simbone ngalondlela atholakala ukuthi umuntu okhona around la emphakathini wangasekhaya. Ngifikile futhi ngambuza ukuthi waye wenza lento yenzayo. Wathi bengibona ngoba naku ngisokola nginalutho ethi uzongisiza. Emveni kwakuba simbonile ke
unomakoti lo nomunye ukhona lo makoti lo umunye bekhona naye ngaloso sikhathi leso wabese wathi kanti bese ngazi ukuthi mina ngimenzele into enjena wayi ngingavumanga nengabe ngicela ukuthi asithandana ngingavumi nokuthi ngimenzele lento ngithi bengifuna ukubona ukuthi ubani wena kuthe the following day kanti uzocommit suicide lo muntu lo muntu lona ngoba na kumina sengimbonile ukuthi ubani useyesaba manje ukubhekana necala lakhe wacommit suicide ukucommit kwakhe suicide impilo yami yaqala lapho ukushintsha ayizange ibe right abantu elalina ngasekhaya babengixeka ukuthi ngisho lento befaka ukuthi angishongo abanye bethi ngiqamba amanga bengivele ngithandana naye ingoba bengingasamfuni kwakuningi azange ngiqhubeke ngihlale kahle impilo yami yaqala nje yashintsha lapho ke umndeni uyakusupporta yini umndeni into engangiyithanda kakhulu umndeni walanga engangigane khona ongisupporta kakhulu okay ngoba istory babesazi sonke ukuthi kuqhubekana bathi hlala phansi ongayindawo thina istory sonke siyasazi abosisi wami babengisupporta umndeni wasekhaya ungisupporta kakhulu wonke nomyeni wami ngaloso sikhathi wayengisupporta kakhulu konke kwaku right babethi ngabanaka abantu mabekhuluma yes ngoba bona istory bayasazi sonke ukuthi senzeke kanjani sahamba isikhathi kwaku ngawo 2011 lo ngithe futhi ngisalele ngathola enye phone call lo muntu wayengifonela nayo ingazisho ukuthi ubani wangitshela ukuthi ucela ukuthi ngingasalala ngedwa endlini because abantu bakulo muzi lo bathi bazongibulala leyo ngiyaqala ukuyisho namhlanje akhona umunye wasekhaya oyaziyo ngathatha ingane zami bezithanda kakhulu ugogo waso kakhulu yes noma mezalama ngithanda kakhulu ngazithatha ngizama ukuzilalisa kuyena ngifuna ukuthi mengaba bengibulala ngoba wayithi ngizama ukuthi ngibaleke ngathi mina ngenze ngibaleke ngoba ngazile uThovela mengaba befuna ukungibulala beze bangibulala sahamba isikhathi saqhubeka kanjalo bafika ngempela labo bantu bazama ukuthi bavule amawindi endlini nakhona futhi ngababuza asho mina ngithi senifikile hayi ningangena ngoba kolutho mina vele ngilazi ngingangena bazamile ukuthi bavula amaglasi ngahlala aphinde futhi baziyekela bona bahamba aphinde lo muntu wafona wathi ingoba sengisizwile istory ingakusizela ngicela ukuthi ungasahlala lapho cela utshela umndeni wakho ukuthi labantu bathe bazokubulala ngiyabuza ukuthi mina bobana bazangibulala wathi ngithe hamba bazokubulala angaze ngayitshela nomunye umuntu wasekhaya leyo nto ngathi nengifa ngifuna ukufa ngedwa kodwa simabade ingane zami ngiyangizithatha zilala nogogo wazo nomkhulu wazo kwaya yathuleka yangasaqhubeka saqhubeka isikhathi kuthe ngo 2014 yako ku 2014 cause esikolweni ngenza ugrade 10 ngalesikhathi sengiganile khona emzini ngenza ugrade 11 ngenza ugrade 12 but ugrade 12 angikwazanga ukumphumelela ngoba ngase nawo nengane wathi ngo2014 umama ekhaya wathi angibuyele esikolweni ngahamba ngabuyela lapha eFET ngayofunda khona grade 12 wakho ngifikile eFET ngaqhubeka ngafunda bawenza u3 years nakhona ngoba
bengifunda eside emzimkhulu. Yeah. Ngenza level 1, level 2, level 4. Ngithe ngenza ngesikhathi sengenza level bengenza level 3. Yeah. Kwashona umamezala wami. Eish. Ngaleso sikhathi ngangizela eGoli kumyeni wami. Ngafika nje kuyiMonday, kwathi Tuesday, Wednesday, Tuesday wangitshela ukuthi akaphilile. Kwaba Wednesday, Thursday washona. Yeah. Wathola ukuthi asibuyele ekhaya emuva futhi. Ngaleso sikhathi eshona ushiya ubabezala wami ushawe stroke. Washona wangcwatshwa babezala wami usezosala nami. Sizomlo umgadi. Sengumina engimele ngimgade ngaqhubeka. Abo anti bakhona bathi bazongitholela umuntu ozokwazi ukuthi akusiza. Angisize. Nangempela utholiwe umuntu ukuthi angisize. Wamsiza waqhubeka wamsiza sibambisana naye. Umalume lwayemsiza. Kodwa sambe kwahamba umalume kwabonakala ukuthi kuzomela ayeke ngoba isimo sasesinzima kakhulu. Umyeni wayengasalethi imali. Sorry ngiyaxolisa. Umyeni wayengasalethi imali. Into ukuthi imali ukuthi sikhokhele umalume sekunzima. Yeah. Obabezala wayifaka ikhatheta. Yeah. Ufumanisa ukuthi uhambe uyoshintsha esibhedlela, imali yokumshintsha esibhedlela, imoto ufuna ngiqashe imoto. Yeah. Sinsikhathi anginayo imali ukuthi ngiqashe imoto ukuthi aye esibhedlela, ngihambe manje ngiyocela ukuthi uzothi mase holile ngiyekwazi ukuthi ngibuye ngibakhokhele. Yeah. Ashintsha kakhulu ke lapho kakhulu impilo ashintsha kakhulu hayi kancane. Yes. Ngesikhathi esikoleni ngangivuka menzo esikoleni ngangivuka ngo4 ngenzele ubabezala ukudla. Ngilungisela ingane ukuthi ize esikolweni. Yeah. Bese ngishiya ukuthi umalume uzofika afike athole konke sekulungile. Yes. Mengisesikoleni ngiyafona ukuthi umkhulu akaphilanga. Kufuneke ngibuye mina esikoleni ngiyonaka umkhulu. Aloso sikhathi mangibetshela abo auntie abo dada bomkhulu bebenganginaki banga-attend. Ngimtshela umyeni wami ukuthi umkhulu sidinga imali, avale ifoni angafuni ukukhuluma nami. Mina bekuthi lesikhathi sokuthi kusika utshani, mina bengisika utshani. Yeah. Ngisikela ukuthi sidle endlini. Thengisa. Ngikuthengise. Mangaba kufika isikhathi sokuthi kuyahlakula emasimini ngasekhaya kuyahlakulwa. Bengihlakula ngihlakulela ukuthi sidle la endlini ngoba imali kaMkhulu beye ingeneli. Usuke lapho umalume wagcina yekile ukuthi asize umkhulu. Umkhulu ebesegezwa ingane yami. Nami. Ngaloso sikhathi ingane yami yayina 13 years. Kodwa sasikwazi ukuthi ngizombamba mina la phezulu enombamba la phezansi. Yeah. Yeah. Amanzi. Yaqhubeka impilo kanjalo. Yamani iqhubeka kanjalo. Ngisho noma umyeni wami ebuyile leGoli. Bengithi ngiyazama ukuthi ela ukuthi phela nengabe khona la akakwazi ukuthi abambisane nathi. Yes. Abengitshela ukuthi ithini esidle imali. Imali eqhamuka plane idlayo imali kabani? Imali kaMkhulu wathi ngiyayidla imali yakhe.
Aqhubeka kanjalo impilo. Wathi ngonyaka engiku-20 qhubeka sahlala naye bengadlalanga kahle ngaleso sikhathi nabo anti bakhona bebengithuka bethi ngihle malabhuti wabo bengekho lula bekunzima kakhulu. Yathi umkhulelo keqhubeka egula ngimthathe hambe naye adlulise mhlawumbe siwe eMaritzburg funeka ukuthi angihambe naye ngiye naye eMaritzburg. Sibuye lapha eMaritzburg ngaleso sikhathi uthe ukuthi mina wami angimthole efonini ngithi ngifuna ukureportela zonke lezo zinto lezo. Abantu bengisapotha bebesekhaya mama kakhulu yena bengisapotha ngibatshela ukuthi sekunje amakhaya nginalento kulokuthiwa nyamezela-ke emzini. Sabekezela mhlawumbe kuzodlula ngibatshela ukuthi isimo ngathi sinzima kakhulu ngangokuba lapha emakhaya engaba kuyisikhathi sokuthi kuhlakula ngiseke kuthiwa nizangena ngo-6 Nkosi yami iphume ngo-11 engaba ngingena ngo-6 naphuma ngo-11 saphinde ngo-2 benyanzeleka ukuthi mina ngisuke lapha emasimini ngo-11 ngizoshekha umkhulu ukuthi uright yini endlini. Ngo-1 futhi funa ngisheshe ngiphinde ngoba ngithi ngizama ukuthi ngihlanganise le mali lena ngikwazi ukukhokha nakulo khuzana kwamasingcwabane ngoba umkhulu akekho right. Ngenzeka noma yini. Aqhubeka kanjalo ngoba ingane yami le ndala ayikwazanga ukuthi esikoleni iphumelele. Bengibona ukuthi shuthi yalinyazile lesimo lesebesiloko sibhekene naso. Phile lokugeza umuntu omdala ukunakekela umuntu omdala. Ngoba yena ithaka mfaka ipeppers ngizombamba mina la phezulu. So engasakwazi nokuyiyela etoilet kuphoqa ukuthi nimshintshe nenze yonke into. Afese imshintshe sobabili. Noma evuka kufanele simvuze sobabili. Ngitshela ukuthi ngizombamba before hamba esikoleni bengiqale senze lo nto naye. Nkulu yami. Ngithweni uzombamba la ngeza simina ngizombamba la phezulu. Bese simbeke ki-wheelchair. Njalo ke ngenza kanjalo uqhubekeka kuthe ngisakhumbula kahle ukuthi bekomphonya kanje ngisho ukuthi ezinye izinto zibezingilahlekela. No problem. Umqondo wami ubuye ungasazikhumbuli. Fanele. Umkhulu uqalile angathi ugula kakhulu. Ngiyamqinisa ke manje. Yebo. Ngaphinde ngamthuma ukhona ubaba bekhona noinoxdo aselanga ngane khona. Ngathi hamba ubiza ubaba umtshela ukuthi umkhulu angathi akekho right. Ambiza wambona naye ukuthi hayi angathi akekho right. Cela siloko sizama ukuthi simhambise simse esibhedlela. Ngempela ke sizamile ukuthi simthathe simse esibhedlela. Ngabafonela futhi no-anti ngabatshela ukuthi umkhulu ke esibhedlela wayihambe ngaleso sikhathi engakwazi ukukhuluma. Aqhubeka ngahamba ngakusasa ngaphinde ngayombheka esibhedlela. Uma ngifika esibhedlela ngafika mengithi ngiyamkhulumisa yakakakhuluma. Ngabuza khona unesi wayikhona awayenishaji ngaphakathi. Ngabuza yena ukuthi umkhulu ulale kanjani. Wathena ayi umkhulu ulalile. Ngabuza mina ukuthi akakwazi namanje ukukhuluma. Wathena hayi uyakwazi manje ukukhuluma. Ngathi kodwa mengaba ngikhuluma naye akakhulumi njena. Wathena uyakwazi. Ngathi hayi ngizolinda la ngaphandle kancane. Ngithe kusenjalo ngisahlezi kwafika uanti usisi wakhe.
engaba kufika usisi wakhe ufike wakhuluma naye akwazi ukukhuluma naye ngaphinde ngabuza kunesi ngathi mina umkhulu ngimbonile ekhuluma wathi ukuphinde kuyena mengaba kufika mina bengafuni ukukhuluma nawo ngobani kodwa bekwazi ukukhuluma nabanye abantu ngabe sekafona ekhaya ngabatshela ubaba ubesakhona ngaloso sikhathi athabo baba angibuye vele babevele beshona sekuqaleni ukuthi ngoba vele lo mendo ayikho into engiyihlalela ngihlalela ukuthi ngiyethuka kuphela shiya phansi inhliziyo yami beyingakavumi nami ngaloso sikhathi ukuthi ngishiye ngoba umyeni wami bengisamthanda Nkosi yami uthenga kusasa abafuna esibhedlela bathi asizomlanda umkhulu usengcono ngaphinde ngayofuna enye imoto omunye umuntu wayewusizo kakhulu empilweni yami kwakukhona ubhuti wakhona la ifamily engangigane kuyo yena wayengisiza kakhulu wayenemoto wayehlele efika ethi makoti nengaba kwenzeka ukuthi khona into edinga imoto ngicela ubungitshela kube umina osho ukuthi ngibhizi kodwa ungahamba uyofuna izimoto ngikhona oyena bowusizo kakhulu ngamtshela ngathi bhuti kuthiwa akalanda umkhulu esibhedlela uyena futhi wakwazi ukungisiza ukuthi sihambe somlanda mesibuya naye shuje besekhulumile nosisi wakhe ukuthi akasafuni ukuhlala nathi uthi thina nengane zami siyamhlukumeza ngaphinde futhi ngamtshela umama ekhaya wathi ayimkhulule mntanami ayikho into ozoyenza shiya phansi ngaloso sikhathi kumama asebedecide ukuthi ayangivele ngibuye sebethumele nabantu abazongilanda ekhaya bangilanda ekhaya ngaye ekhaya umkhulu wahamba yena wayaka sisi wakhe wahlala boma 2 days wadlula emhlabeni mengabe edlula emhlabeni umyeni wami bekuyena yedwa ingane yakhona befumanise ukuthi abuye mina ngiyohlale phansi ubumini uzamfakela insila wakwenza lokho kokushoba wavuma mina abazali bami babengafuni nkulunkulu wami bakucela kuloya muzi noma wena wayicabangela ukuthi abangicela bakucela yebo bafika bezongicela ukuthi hambe uyohlala emadrasini kodwa abazali bami babengasathandi akumina wayesathanda ngahamba ngayohlala khona kwafika isikhathi sokuthi akafihlwe wafihlwa ngahlala wahamba waqhubeka isikhathi wahamba umyeni wami abuyela leGoli ngoba kuba kwakuya ngabazali bami ngaba kade ngangibuyile kulowamuzi kufanele ngoba babengitshela ukuthi uzozufele kulowamuzi umyeni wakhe akakufuni abantu bakulapho kulowamuzi abakufuni ngathi mina ngizobona ngizohlala ngahlala wabuyela leGoli wakujwanyana February I mean kwaku September September October kwa November wa December wabuya leGoli bengihlala naye ngikhulume naye ngizama ukumtshela ukuthi impilo ngalendlela ayiphethe ngayo yena kuyona impilo la iphila ngimtshela ukuthi mina angathi ngizohluleka ukuhlala lana because uyangisokolisa nezingane amagama bayangiphendule ngawo bethi ngisahlaleleni ngikele nokuhamba if ngiyafuna ukuhamba bengasakuthandi lo muntu ngitshela ukuthi impilo yami
nikuhamba mina izoma yini impilo yakhe. Madoda. Ngithi mina ukuthi ngiyazi ukuthi mangihamba manje angeke ngisabuyela la kimi. Ngendlela yosongihlukumeza ziningi ezinye ngiyazikhohle. Kuningi osongenze kona kodwa ngiyakubekezelela. Ngoba ngithi uzoshintsha. Wathi sekujanyari manje ngiphathwa ikhanda ngiye ekliniki ngifike banginika amaphilisi uthe ngelinye ilanga ngathi ngiyavuka ekseni akuvumi ukuthi ngivuke ngabiza ingane yami lomfana ngathi ngicela uzongibuka la ngemuva umhlana wami anguzwa kahle manje ngithi ngiyazama ukuvuka akusavumi ngoba aloso sikhathi ngangimana ngihamba ngiyohlakula labantu engihlakula nabo emasimini bethi ngoba angathi awukho right akoyeki kancane ngaphakathi mina uthi mengiyeka ngizodlana sinabantu abamsizodlana engaba ngiyayeka ngagcina ngiyekile nengabe ngibuka lemhlanje ithi mama uvuvukele la ngemuva kabe sengathi ngicela ngibizele futhi omunye umakoti wayekhona sesigane naye yathi mama ngiqobile ngicela ngibuke la ngemuva ukuthi ngisha wathi uvuvukele ngathi mina ngicela ngihambise ngisekliniki Asavukeki manje ngoba amandla ngisenawo bangifonela imoto bangisekliniki ngifike ekliniki mina silathi fanele ngesibhedlela ibona bazangibona ku-x-ray ukuthi yini le ngiphethe ngahamba ngesibhedlela engifike esibhedlela udokotela bangitshela ukuthi ngine-stress kakhulu uzingelwa i-stroke wangibuza ukuthi yini le ngikhathazayo ngamtshela wathi nangaba ngingaphumi kulento kushuthi ngizofa mina njengoba senginje ngiyalimala ngaphakathi madoda ila ngathatha khona ke isinqumo sokuthi ayingcono ngibuyele ekhaya ngoba ngiyabona ukuthi ngizofa ngishiya ingane zami ngabuyela ekhaya ahlala ekhaya laqhubeka isikhathi ngaloso sikhathi mina mama ngifonela seyekile nokukufonela ngithi ngiyafona angasazi bamba ifoni yami atesoka obese seyabloka so ngakhathazeki kanjani angibloka kanjalo mina ngalaso sikhathi bengisafisa ukukhuluma naye ngitshela ukuthi sisolukisa izinto kodwa la ngabona khona ukuthi hayi akasangifuni ngempela madoda umino omfunayo yena akasangifuni qhubekele ngahlala ekhaya ngahlala ubaba nomama bashilo bathi hayi ongcono angizama ukuthi ngithola amatoho nami ngingahlali ekhaya ngazama ukuthola amatoho aqhubeka ngasebenza ngane ngisebenza ekhaya ngasemzimkhulu ngasebenza kuthe enyangeni yesithathu wafona umye yebo lo sisi lo ngangisebenza kakhe ngafika kuumuntu open ngambona mengihleli naye ukuthi uopen ngazama ukumtshela isitori sami ukuthi sikanjani wayengisapota kakhulu ngokuba namanje sisakhuluma ngafike nje waba umngani wami angitshela ukuthi impilo izoqhubeka namangabakekho ngithengele inyilanga wafona futhi wafona usise khona ngamtshela usisi ukuthi nangwefoni wathi bamba ifoni ngayibamba wathi nozoxolisa konke angenza kona ngamtshela ukuthi hayi usengaqhubeka nempilo ngisenankinga futhi angimzondi angaqhubeka nempilo yakhe
mina sengi-right. Sihambile-ke isikhathi wamane ngisongela-ke uthi uzongibulala. Yeah. Njengoba ngingafuna ukubuyelana naye. Kangokuba ngase ngamenzela i-protection order. Ngoba isenda nama-message esho ukuthi uzongibulala. Aqhubeka isikhathi sahamba. Saye ecourt watshela ukuthi nangaba kwenzeka into mina kuzobuzwa kuyena. Futhi-ke yamethusa ukuthi aye ecourt. Wastopha ukungifonelwa ngasangifonile. Wazama ukuthi kumtshela ukuthi ngicela support izingane ngoba nami angisebenzi kunzima. Ebengitshela ukuthi ngithi mina ngakhetha ukuhlukana naye. Angiboni ukuthi ngizozisupporta kanjani lezo zingane lezo. Sahamba isikhathi ngaze ngeza la eGoli. Ngifika le eGoli ilanga zama khona ukuthi ngithola umsebenzi la sengisebenza khona. Nakhona ngiyazaba ukuthi ngimtshela ukuthi ngicela sibambisane ezinganeni. Nami umsebenzi engisebenza awusho ukuthi umsebenzi ongiholela imali eningi. Kodwa ngiyazama ukuthi izingane ngikwazi ukuzikhulisa. Ngicela ukuthi sihlangabezane. Angibuza ukuthi kanti kangive ngiphume ngithi ngiyosebenza yini, ngihlulwa yini manje ukusupporta lezo zingane. Ngimiyeke njalo nengaba uza kwenzeka into enganeni ngiyazama ukukhuluma naye ukuthi uxabana kwethu angafaki izingane zethu phakathi. Izingane azingeni ndawo ukuthi mina nawe saxabana. Yes. Last year ingane yami le umfana bezaya kwi-farewell beyifunda grade 7 isizo high school. Ngamtshela ngathi ingane izoya kwi-farewell. Esikoleni bathi bacela u500 plus impahla ezosiqoka. Ngicela ukuthi uchoose ukuthi uzothenga impahla noma uzokhokha imali asesikolweni. Wathi ngithi wena wakhetha ukuthi uyosebenza. Qhubeka ke futhi ke. Nginala nto but kwazi ukuthi ingane zami angifuni ukuthi zisokole kakhulu. Angifuni ukuthi zibone ukuthi umama uyiwani. Noma ngaba siyabona but ngiba nali yanto le ukuthi angifuni izingane zami zisokola ngalo ndlela. Angifuni ukuqamba manje ekhaya bayangisupport kakhulu, bangisiza. Umama kakhulu ngoba ibona abahlala naye. Yangisiza kakhulu. Yama ngiyiletha lo mali engiyilethayo kodwa uyena usisiza kakhulu ekhaya. Yes. Njalo ngiyazama ukumtshela ukuthi manje sekuwukuthi ingane ngicela sihlangabezane. Akafuni nenye into ehlangene nezingane zakhe. Umtshela ngizama ukuthi kumtshela athi ngithi wathi uyosebenza aqhubeka usebenza. Ngimbuza ukuthi kanti wena yini oyothi emhlabeni uyenzelile ingane zakho? Because since lezi ngane zincane bezisupportwa ubabakhe nomamakhe. Ngizikhulisele ibona bangikhulisele. Yes. Yena akholwa ukuthi akafuni ukwenza lutho. Eyona nje engikhathaza kakhulu engize ngabona ukuthi yona ezongibulala. Yabo manje angazi noma ukucabanga kakhulu. Angisezwa ngale side manje. Ngizwa ngeside eliyi-1. Iblockile le. Ayisho. Angazi noma ukucabanga kakhulu yini. Kufanele ukucabanga. Yona edala ukuthi ngabona ukuthi ngizofa ngishiya ingane sami. Yalidinga usizo kade ngilongivalele ngaphakathi. Ngithi hayi ngizokhona ngiyabona ngiyahluleka ke ngoku. Ngibona ukuthi sengizothi
blockela indlebe sengiza ngeside eli1 isuke laphi leyo ayikho kudala kakhulu ke yona yenzeke manje ngoJune ngithenge ngisalele ekseni ngithola i-call ibuye emakhaya ezongitshela ukuthi ingane yami lo mfana engithi iyona engisiza ukuthi sigeze umkhulu le na 13 ngaleso sikhathi ngalesa sikhathi ina 20 years manje ikhulelisile ingane njengoba ikhulelisile ingane le ngane ngithola i-call ethi uyasikwa ubaba lengane lo uyixoshile wathi ayohlala kubalo mfana uyikhulelisile yahamba yowehlala kumzala wayo mina le call engiyitholayo ibuya kumzala wayo uthi umzala wayo uma bonke uyasikwa ithi impendulo yami uma bonke mangabe sikwa tshela laba kubo ngoba abazange bamhambise bamse la ikhuleliswe khona engithi ingane yami seya decide ukuvela igodu kuyasigodukela yakubo ngisele ekhaya nale encane ngithi mina ishone kubo ngoba akazange alethwe bukankani athi ubaba wayo uthi akayingeni so uthi asitshele abazali bomfana ngamtshela ukuthi abazali bomfana bahlukana wathi akabona ukuthi uzotshela umuphi njengoba efonela mina nje ngabe sengathi mina ngicela uyivale kancane ifoni ngafonela umama ekhaya ngamtshela uma ukuthi akungifonela kuthiwa ukuthi nokuthi athuma manje batshela ukuthi abamthathe ke bamse esibhedlela wena uzobhadala lo mali leyo moto ngamtshela umzala wakhe ngathi mthatheni nimse esibhedlela wathi asinayo imali ngathi ngizobona ukuthi ngithini bamthatha bamse esibhedlela kuthe kusenjalo bafona wathi utetile kodwa ingane idlulile emhlabeni ayikho phinde futhi afonela umama amtshela ukuthi mawethu utetile kodwa ingane futhi idlulile kamtshela ngathi mina ayikho nanto engizoyenza cela uhambe uyosho kubo futhi Yewefika kubo wathi uthi ubaba wakhe akamfuni abamhambise kuba kwalo mfana umkhulelisile ngazama ukuthi umama ekhaya wathi angithole ukhona ugogo wabo omncane ohlala kwenye indawo engasekhaya ngafonela yena ngamreportela ukuthi naku ngithola into ekanje so kumele kwenziwe njani ngoba ubaba wale ntombazane uthi akamfuni kwakhe Texas enjalo wathi kugogo wabo uzoyotshela abakubo bakuboka bokubangani yami ukuthi kunento eso uzotshela nobaba wakhe alokuza wamfonela wamtshela ukuthi usemfonelile ukuthi kunento eso wathi ke yena akangeni ndawo ngithi abantwana ngagoduka nabo marashi atshela umama futhi ukuthi usho kanjena ngengaba ugogo wabo eyobatshela lapha kubo ukuthi so lo baba lo uthi akamfuni lo mntwana sambe soyingcwabela thina akangena endawo yena abo babomdala bengane zami batha bamfuni mina bathi ngahamba abangazi ukuthi ngingena kuphi angisayona iphathi yalwamndeni
angazi ukuthi yini engiyikhulumayo ngizobatshela lonto ngoba kuthini. Ngathi mina ngibatshela ngoba phela lezi ngane angizitholanga ngingaganile ngalotsholo, ngizibuyisela kubo ngoba into maseyenzekile ayihambi yobonwa bakubo. Yeah. Ngohlale 2 weeks ingafihliwe lengane. Sure. Bekuloko kunomdonsiswano. Waze wathi uma ayishuthi lengane sizoyithatha sizoyifihlela la. Engaba bengayifuni bona. Bagcine sekuze kwasukuma usisi bami okwakosisi bami basemzini. Bako mamncane wami. Yeah. Bathi ngeke yenzeke lonto sizosimela. Uthini lo baba lo uthi ucela inhlawulo. Uyifuna kuwe? Ukuze asikhululele lengane because nesithi sizoyithatha ngaphandle kwenhlawulo uthi uzosibopha. Ngatshela futhi abasekhaya saphinde sayizama inhlawulo. Ukusho ubaba wengane? Usho ubaba wengane wentombazana. Uthi ucela inhlawulo ukuze nizoyithatha ingane. Ukuze sikwazi ukukhona ukuthi siyithathe le ngane ngoba if le ngane siyayithatha uzosibopha. Aniye kungani le ngane ngoba nikwayona ingane le ekhulelwe yakhe na yini ehluleke ukufundisa ingane yakhe nokukhulisa ingane yakhe ngendlela efanele ithi mayisikhulelwa masefuna ukublame abantu ephinde futhi ngaphewa lokho yena mayesenza umthwalo wendodakazi yakhe nokumthwalo wengane yenu siyavuma awuthathe kuba umthwalo wenu nodwa ngabe phela isimo sokubambisana anisayiye kungani ke lapha khona le ngane uma yena sefuna inhlawulo ngaphezulu kuba ninasenithi akulungile nizoyincwabela ingane. Akavumanga. Mina ngifonelwe isibhedlela saseHarding. Singitshela ukuthi singibuza ukuthi lengane kubhalwe igama lengane yami lapha phansi. Sathi mina yini umama songathi yebo mina. Bathi ingane le ishayile isikali esivumelekile ukuthi ingayongcwatshwa ekhaya akuvumelekile ukuthi ingashiswa isibhedlela. Baye bayishisa esibhedlela ningayishaya ngalesikali esivumelekile. Njengoba ishaya isikali esivumelekile nje kumele siyingcwabile. Ngazama ukubatshela ukuthi kwenzakalani. Umphathi wesibhedlela ngoba yena wayengifonele. Wangitshela ukuthi if lengane asiyithathi bona njenganesibhedlela bazosibopha Thursday ngalolo langa bengifonela sekulast day bazoya epolice station bayobika ngale ndaba lengane. Lokhuza ngafonela futhi umama ekhaya nabo sisi bami ngiyabatshela bangisupporte kakhulu. Ngibone bebemenami. Ngabatshela umama ukuthi sekusho kanjena ke manje sekuthiwa esibhedlela baza epolice station. Wathi uma asizama ukuthi ke if abayifuni la ngangane khona shothi bazoyithatha uzazama ukutshela umndeni wasekhaya abo baba omncane nabo bhuti bami ukuthi abingaze ngiboshwe ngesimanga sale ngane le. Bagcineke ekhaya sizamile ukuthi ihlanganise imali ihambe kuyohlawulwa kulokwamuzi ukwenza ukuthi sikwazi ukuyothatha lengane le ikwazi ukuzofihleka kahle. Ngase ngathi kugogo lo wezingane zami omncane wakubo ngathi cela nginikeze inamba ye-ex-husband yami. Ngithi ngicela nami ukeke ngikhulume naye ngimuze ukuthi uthi ngamfonela ngamtshela ukuthi uyayizwa yini lento eso eshiyo ukuthi ingane ikhulelisa ingane ishonile manje. Ubaba wentombazana akayifuni. Ufuna inhlawulo ukuze solanda le ngane la isibhedlela mina sengifonela isibhedlela. Ngicela usupport ingane yethu nje angisho ukuthi yenzile kahle.
wathi yena akanamali ayikho into ngithi engithi izingane wasisupport okungenzele nje bekanye nje noma yini lozoyiletha angisho ukuthi letha imali enkulu lokho ozokuletha sizokuhlanganisa nami umsebenzi ongosebenza akusomsebenzi ukuthi umsebenzi omkhulu kodwa ngiyakhona ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphile kangokuba ngingakamtshela umama ekhaya ukuthi kufunakala imali engaka kunemali njalo engiyibeka ngenyanga ngithi ngenzele ingane yami le ifunda ugrade 8 nengaba seyi-university ukuthi ngize ngingasokoli ikwazi ukuthi ibe nemali ngahamba ngaye ebhenki le mali ngayibeka ukuthi ngiyoze ngiyithathe after 5 years ngafike ngamchazela umuntu engamthola ebhenki wathi yena awusongaze ngoba ngokule mali njengoba uzoyithatha isivumelwano singekho enanivumelene ngazo nengaba sibala manje ngiyabona ukuthi ngizolahlekelwa ngoba ibhenki lizoyithatha kakhulu ngoba ngoku awukafiki lo 5 years lo ngangibekele na waze wangibuza lo sisi wathi yazi ngendlela ongichazela ngayo bengakusiza nami uyiyeke le mali ngoba uyibekele ingane yakho iyisiza ngelenyanga manje moyithatha ibhenki lizoyithatha kakhulu ugcine manje uthole incane ekubeni imali yakho seyibekile seyiningi akukho yini umuntu ongakusiza ukuthi le mali oyidingayo akunike than ukuthi uthathe le mali yakho oseyibeka isikhathi eside kangaka ekhaya bakwasile nangempela ukungisiza ukuthi kubhatalekile imali le yahanjiswa yasiwa kuboka ntombazane leyo isibhedlela sathi nayo sifune yaso kade behlalile la emakhazeni ingane kade ihlele emakhazeni bacela nabo imali yabo ngabafuna ngibhataleni imali yemoto ezothatha lengane isephi emakhaya ufuneka ngidenge ibhokisi konke lokho usamahlombe ami ekhaya bona bangisiza ukuthi kuhambele inhlawulo nomama sekunzima ngoba phela useyi1 ubaba akasekho matashi kodwa kwazile ukuthi benosisi wami banginikezele inhlawulo iyohlala mina ngazama ngizithengisele ngathatha le ngithengisa ngayo ngizayo order ngayo ngayisemakhaya ukuthi kwazi ukuthi yolanda lo wamsimba lo ukuthi ukwazi ukungcwabeka iqale lapho-ke ungezwa kahle le side lela ngoba bekuningi ngithi ngisalale lokhu ngitshelwe lokhu ngithi ngisalale lokhu ngitshelwe lokhu siswami ngagcina-ke kuqhubekile kwaphela kodwa lo wababa uthi abasimthathe umntanakhe ukuthi azogana la ufuna inkomo ufuna nembuzi ngoba ngiyabatshela mina ngithi angeke ingane yami ithi nje ivele emhlabeni ibisinonkosikazi ngoba uthi akamthatha bonkosikazi wakhe ngithi uzomthatha kanjani le ngane le yayeka nasesikolweni ngoba bengathi yaphazamiseka nayo ekhaya ihamba manje isePitoli lapho khona izama khona amatoho besisakhulumile naye ngitheni kuyena ngithi nyakwazi afuna ngikwenzele license
ngoba esikoleni awuqedanga ufuna uthole layisensi. Ngibone ngelinye inyanga sengishuthele ethi mama kulamatohe engimane ngiwathola bheka sengenzile i-security. Ngithi ngicela umntanami usebenzile wezemali wasicabangela. Yena shemne ngaba ethola itoho uyangazi. Uyangitshela ukuthi mama ngithola itoho ngibona sengifakela imali. Last year wangitshela ukuthi mama ngicela ungamthengile ngoba nesimpahla ingane akubo lencane uzothengelwa yimina. Kadumana usithengele uvuka nathi bengikubona mama ukuthi bengakuboni. Ngicela ukuthi ukumiyeke nemali transport okoyiyeke mama yakhe ngoba esikoleni uyagibela. Okoyiyeke ngizokutshela mengaba ngihluleka ngizomkhokhela. Uyena sengikwazi ukuthi nengaba mhlambe khona la ngishoda khona ngibikela yena. Nkosi yami. Ngimtshela ngithi mntana ngicela ungisabela. Ngicela. Ngoba akekho kude nobaba wakhe. Ngiyambuza ukuthi ngitheni ubaba wakho nangabe umtshela. Tuvela thina kanamali. Asimike phansi. Manje ngiyabona ukuthi umqondo wami uyalimala ngeke. So ngizocela ngase noma ngifuna ukushaya stroke ngoba le side le livele lebe nenkwashu lonke. yeah. Ngingavuma ukusebenza kahle. Ugcina ufika nini ngapha eGoli? Uneminyaka emingaki ngapha eGoli? Roma ngifike ngo-2019. 2019. Ayikho lula le ndaba. Ngikubonile mangifika la ukuthi masingakashuthi nomuntu mangingena la eminyango ngiyembona umuntu elighter up ahleke noma smile mangifika nje mhlawumbe ngimfica umuntu ehlele la reception engilindile kodwa ngisho mangingena ngikubona ngabona ukuthi hey kuningi okuthwele mhlawumbe umbukele ngawufakazi even nje masiqala le video soyishoot kubuke ngazothi nokukhala kuyona into yanamhlanje kuphela sekuyinto ophila ngayo okubuhlungu mhlambe obungaqali ke manje okubuhlungu ba wasuka nabo nje esikoleni ngosuku uqala ungena kulomendo wangena kuona buhlungu omningi busuka kulomendo and ukulimala kwakho okuningi kubambezeleka empilweni kusuka kulomendo wawuthatha mhlambe before ngikhulume asike siqale ekutheni yini mhlawumbe ungafisa ukuthi umbukele ekhaya akuncede ngayo yini obufisa ukuthi usizakale ngakhona akuphi la ubona khona ukuthi mhlawumbe indima ingadlalwa khona kakhulu ekutheni kube right okuningi kwakho kulokho obhekene nakho ngithanda ukuthi umbukela abangisiza ngabo ngiyadinga ukuthi ngathi ngathola counseling kana umuntu anganginike counseling ngoba kuningi kuningi kakhulu akagoba hleze ngikhala nasendlini ngifikela nalo mqondo ukuthi
ngathi ayikho kwalento engiyiphilelayo. Phinde ngicabange izingane zami. Ukuthi lento engiyicabanga ukeza zizasala zithini zona. Kuyakufikela nokuthi uyibulale. Yeah. Kuningi kakhulu. Nganokuthi ngakhona umuntu njengithi ingane yami enzile security. Ngoba yena umuntu engisambona ukuthi uyakwazi. Ngisana umqondo ukuthi naba ngikhala kena akasebenzi inkomo. Kodwa lo matoka watholayo ukhonile ukuthi enze security. Uba mina bengithi ngifuna ukuthi ngimenzele license inyako zami. Yeah. Atena security abenayo nelicense. Okay. Akwazi noma ukuthi noma ubheka umsebenzi. Kungabi nzima kakhulu ukuthola umsebenzi. So mangase kube khona umuntu mhlawumbe ongakwazi ukuthi akusizele yena makukhona umsebenzi we-security ngoba usenama amaphepha e-security. Yeah. Amtholela umsebenzi ukwenzela ukuthi ezokwazi ukuthi ephinde ekuncede nawe la xa khona mphinde futhi encede nodadewabo ayincede futhi naye. Makuba khona mhlawumbe umunye umuntu ongaba namandla ukuthi alekelele ekutheni umfana abe nayo license singakujabulela futhi nakho lokho. Yebo ngajabula kakhulu ngakhona umuntu ongangisiza. Ngokuthi angathole license. Imali in license u5,000. Yeah, ngathi u5,000. Yeah, ne. Uhlala ePitori? Yebo, uhlala ePitori. Ngisane sikwelete nalapha esibhedlela. Isikweletu sengane leyadla. Ngoba imali nesikweletu sakho? 2,000 awasala. Ngoba 2,000 ngakhona ukukhokha umuntu. Shothi bakubiza 4,000 ngokugcinela ingane emakhazeni. Inkosi kuhlangene nemoto nebhokisi. Yeah. Ayi. Abake bemela babasesibhedlela ngindaba kahulumeni. Bakahulumeni. Hayi uzolenza icebo uhulumeni. Yeah, sike sikhathaze ngalokho ukuthi kube nelicense at least yomfana. Yeah. Angifuni ukuthembisa kakhulu kodwa kwabazo contribute ekutheni lo mfana benayo license. Nathi siyipodcast so phosa nathi esivivaneni ekutheni mhlawumbe sihlangabeze. Kulabo bazobe bethi bayalekelela ekutheni atholakala ukuthi benayo license. Yeah. Makwaze ukuthi nakimi mhlawumbe imali ziqhamuka ngizolekelela nami ekutheni mhlawumbe sikwazi ukuthi ezegcine banayo license kulelo site lelo. Kulelo site le security siyacela umuntu mhlawumbe ongaba nawo amandla ekutheni asitholele umsebenzi ukuze umfana azokwazi ukuthola umsebenzi siyacela kakhulu. Ngapha kwi-counseling ngicabanga ukuthi akukho okukhulu kakhulu akukho nzima. Bakwethu umuntu ongakwazi ukuthi mhlawumbe asisize ukululeka udadewethu lapha ngokomqondo kakhulukazi ulimele lo muntu. Mhlawumbe mangase kuthiwa ngeanalyze nje into yokulimala kwakhe ulimale nje ngosuku ngena kulawa amagceke ngesikhathi ethi uyogana. Okuyinto esingayigqugquzeli kubantu besifazane kakhulukazi ukuthi uhlale entweni egameni lokuthi ngagana kumele ngibekezele ngoba ekugcineni leyo nto leyo ingakuthathela nempilo yakho. Baningi abantu besifazane abamoshakele egameni lokuthi ngeganile kufanele ngibekezele. Ngicathi nawe uma uyibuka esibukweni mhlawumbe likhona iside elithi at least ngahlala ngazama wahluleka umyeni wami ngendlela kahluleka ngakhona. Kodwa futhi nawe uthi uma uyibuka esibukweni mase uyabona ukuthi ngalimala ekuzameni kwami. And wangena umncane kulomendo. Yebo ngangena ngimncane kana 19 years. Ona 19 years. Yebo. And kulomendo ungena nje una 19 years uphuma usumdala nawe awukho mdala kuphela nje ulimele nasemoyeni. Yebo.
and ngendlela olimela ngakhona isiya affecta ke manje even physically affecta kakhulu. So lento ngiyithatha njengesifundo komunye umuntu wesifazane ukuthi bakwethu ezinye zezinto asidinga ukuthi sibekezelele, singayibekezelele egameni lezingane zethu, singayibekezelele egameni labayeni bethu esilonge besekhona ekhaya. Onethemba kodwa na ukuthi kuzolunga and akulunganga ngenhlanhla nakho usekhona usaphila uyaphefumula kusengalunga. Ekulungeni kwakho konke lokho mina amagama engifuna ukukushiya nawo amagama ukuthi mawuphila emhlabeni uphila as an individual, usiqu sakho uwedwa. uNkulunkulu akasidalanga saxhumekeka kwabanye abantu unless beyamawele ethu. Nongabe umuntu uyiwele lakho ke kodwa ke iwele newele ehlalwe impilo yalo kumele liyiphile. Mangibulalele konke okukhulumile ngibone njengomuntu oyibeke emumva njalo ekuyibekeni kwakhe emumva masuprioritize ezinye izinto ezogcina futhi iphinde ilimaza wena. Mawumuntu zibeke wena ubonqa phambili kunoma yiphi into eyenzakalayo, nongabe isiphi isimo esenzakalayo, nongabe yiphi into ethi inkinga kumele ilungiswe. Awukwazi ukuthi ungathatha omunye umuntu umwezele ngaphesheya komfula wena usaselele ngale komfula kodwa umfula ungenisa ugcwala. Qala ngawe usindise uzwezela ngaphesheya kumane usiza abanye abantu. Asikho isicoco esigarantid esithi uyozuza ngokuba wena uzibeke emumva. Kodwa sikhona isicoco uzuza ngokuba wena uzibeke phambili, ngokuba uyohlezi uphila njalo, uyohlezi usindile njalo empilweni. Angekwazi ke ingane yakwethu ukusindisa abantu kwawena njengamanje njengoba kulesimo. Nongabe usuyathanda ukusiza, amandla athi njengamanje awusakwazi ukusiza. And amandla njengoba ethi awukwazi ukusiza, sekunezinye izinto okumele uzimukele ukuthi they out of your control, they out of your reach. Abantu ke bahlezi bethi mina ngiselfish, kakhulukazi abantu basekhaya, abantu engiphila nabo ngokwempilo, bahlezi bethi ngiselfish ngokuba mina ngizibeka phambili kuyona yonke into. Mangizibeka phambili ngicabangela isimo somqondo wami nenhliziyo yami nokuthi kufanele basekhona abantu abadinga usizo lwami. Mangiyibona ukuthi into ingaphekwa amandla angiyihluphi ngayo, ngithi Nkosi sekungaphe kwami, kuthathe ukubeka ezandleni zakho. Inqumo zakhe eziningi wayithatha ekukhuleni kwakho ongasithatheli wena. Wawusithatha ngethemba lokuthi mhlambe uzothola approval, uzothola ukunconywa, uzothola ukuhlonishwa, uzothola nokuthandwa. Which is kuzona zonke lezi zinto akukhona nokugodwa wakuthola. Awunconywanga, awuthandwanga, awu-approvewanga, kunalokho bakudemote. Kuhamba kalapho ke mozobeka abantu phambili. Wahlala nomkhulu umgadile ukunokuthi kwayena ekushoneni kwakhe ukuthi aku-appreciate ukuthi indodakazi wangisiza ngingakuzali. Wahlala nami kwaze kwayimanje kwawusuku lami lokugcina, kodwa futhi wakwazi ukujikela embhedeni wokufa. Usacrifice ngane yakho, nimphipha, nimgeza, nenza konke ongathiwa kwenziwa umuntu ekwenza kubaba wakhe, kodwa wena ukwenza lo baba engakuzali. Kodwa ekugcineni wakulahla embhedeni wakhe wokufa. Nomndeni wakhe kunokuthi uku-approve nokuthi umndeni wakhe ukuhloniphe, ukunalokho awuhloniphanga wenzani, weza kuwe uzokuthela ngehlazo bezokufaka isinzila yomuntu obekade engakuthandi, ngoba basebedinga omunye futhi ozobe imbongolo, ozobe isigqila selezi inkinga zalekhaba kulandukini bazokufaka isinzila. Waphinda wena wayitshela bazosincoma leso senzo bethu wazi wasebenza amakoti. Wayitshela ukuthi nomyeni wakho uzokubona njengomakoti alright, noma uzokubona njengomuntu ofanele uku-appreciate. Kunalokho aka-appreciateanga phekwa lokho waphinda futhi wakupha inhlamba, waphinda wakuhlambalaza, waphinda wakulahla. Ekukulahleni kwakhe waphelela kini. Waphila ke manje usuphilela izingane zakho. Ekuphileleni izingane zakho kuyona yonke imizamo oyenzayo uyenza wedwa, uzama wedwa. Ekugcineni nazi izingane zakho lezi ziyophinda futhi zikhethe omunye umuntu zingasakhethi wena, ngokuba mina ezukwazi ngithi umuntu akazibekela phambili even nasenganeni yakho. Ngithi ukuze ingezogcina ifana nesimo sakho, nawe umfana omkhulu laphila impilo yakhe, angaphindele emumva eyolungisa amaphutha kama, ngoba amaphutha kama umfana naye kufanele ephile impilo yakhe ekhohlwe izinkinga zikama, kodwa aphindele emumva lapho amandla evuma. Mengasavuma amandla ungavumeli ungena emgodini naye umfana wakho.
kukho konke ozobukwenza enze isiqiniseko sokuthi uprotect izingane zakho, kodwa ekuprotecteni izingane zakho zibeke wena phambili. Ungavumi futhi ukudonsela ingane yakhe emuva noma izingane zakhe emuva kulomgodo okona, enze okusemandleni akho, okungasekho emandleni akho akusekho emandleni akho. Awuyizalanga wedwa lezi ingane, zinoyise wazo. Uyise wazo wakulobola. Mekulobola naye ezakhe lezi ingane. Ekugcineni awunazi inqumo, onawo amandla einqumeni eziyothathwa izingane zakho zokuthi njoba kade uvuka nazo ziyokuwa zivuka yini nawe nazo. Umfana usazoqonywa, usazoganwa ekuganweni kwakhe. Asifuni ukuthi wena ube umthwalo. Njoba ufikile lapha kwi-podcast ufike ngoba ubona ukuthi kungaphezulu kwamandla akho. Njoba kuphekwa amandla akho, bhekana nakho uwedwa, uphinde uthole abanye abantu abazosiza wena bekulekelele uwedwa. Once wavuka wayicosha wathola amanye amandla amasha, qala ke manje uzibeke yona phambili. Umfana una 20, ingane esiyibhekile lena esafunda ugrade 8 esadinga uma iba khona ke la khona kwani ukuthi ube khona. Kodwa ayazi ukuthi nalo ucingo liyaqonda kubaba wayo, ayazi ukuthi ucingo liyakwazi ukuqonda kwaba kubo. Ayazi ukuthi bakhona abanye abantu ngaphandle kama. Ungasabi ukuthi uphindele inganeni zakho bantu abami. Uma amandla aphelile, uma udinga ukusizakala, uma uyagula, uma akekho right, nginganishiya noma yinini izingane zami zilungiseleleni ukuphila ngaphandle kwami lapha emhlabeni. Nakuba sengifile nazi ukuthi uma wena wayinthanda ekuphileni kwami ngisacela ningibekezelele ngisalungisa isimo sempilo yami ukuze ngizokwazi ukuphila nani kuze kube sekugcineni, kuze kube ukuthi nani niyakhula nibabadala. Njengamanje uma amandla wekho kuzona zonke into enizicelayo nenifisayo kukhona ngenikwazi ukuyithola ngokuba nami ngibile usuperwoman, kodwa ekugcineni akukho engikuzuzile. Amandla aphelile sengenzeka nginishiye nomnini. Ulukhuluma iqiniso enganeni zakho. Bantu abami, uma kungenzeka ngolunye usuku nizokuthiwa kasekho emhlabeni ngokwesandla sakhe noma ngokukhathala komphefumulo, ngificwa izimo zokuthi sengishayekile emqondweni kuningi engibhekene nakho. Mangabe kuyenzeka kusekuseni kuthiwa sengithatha impilo yami, kuyobe kusho ukuthi bekugula lokho enginibikela ngakho. Kodwa ke siyacela nakuwena ukuthi kuyona yonke into eyenzakalayo uzungakucabanga ukuyibulala, uzungakucabanga ukuyithathela umphefumulo wakho, ngokuba once wakwenza lokho uyobudonsela izingane zakho uyifaka kuona lomgodi kwawena okuwona. Kuyoba yinto eyoba yifela iminyama eyoba ngamela isikhathi eside, okuyofanele ukuthi begcine begezwa noma kufanele kuvuswe wena ekufeni kwakho uzolungisa lesimo. So kubona bonke umzimba ubhekene nabo, enze isiqiniseko sokuthi awudonsela izingane zakhe emuva, at the same time nazo azibi umthwalo wakho wedwa ngoba uzitholanga wedwa. As long as aphila babwazo nazo azazi ukuthi kukhona ucingo olubheke babwazo, azazi ukuthi kukhona ucingo olubheke engane ebafowabeni nakodade wabo bakababa ngo-anti bakhe. Mangabe basekhona bakhona badibene nobaba azenze indlela, kodwa akubhekane nesimo sempilo yakho njengamanje. Ubhekana kanjani ke nani nesimo sempilo yakho? Ukuthi uphindele emumva nawe ubhale phansi zonke izinto osuke wabhekana nazo empilweni, uyibhale phansi njengoba uyixoxa. Ukuxoxa kuyesinye sesiqalo setherapy leso. Ubhale phansi konke okukuhluphile, ukubhala. Mase okunye uyakubheka ukuthi kusemandleni ami ukuthi ngingaphindele emumva ngikulungise. Kufanele nilokhu ukuthi ngikukhumbule ikuphi la engangenza kahle khona, engenza kabi khona. Kukhona nesengakulungisa kulokho engageja khona. Kulokho ungasakwazi ukukulungisa, uthola indlela yokuyixolela. Abantu ke bayebethi i-therapist izothi zixolele. Mhlawumbe ngichaza ukuthi kusuke kusho ukuthini kuthiwa zixolele. Kusuke kuyisimo obhekene naso ongasenawo amandla ukuthi ungasilungisa. Njengokuthi ubulala umuntu, leyo nto usuphila naye emqondweni wakho. Uzixolela kanjani ke? Uzixolela ngokuthi iyiphi indlela engangenza ngaye engcono, ngenza ngenye indlela, ngenza ngalendlela yagcina lidela ukuthi lo muntu afe. Okay. Njoba kwenzeka ukuba lo muntu angimbulalanga, kwakuyokwenzakalani? Wayeyobulala mina. Okay. Shuthi phakathi kwalo muntu engambulala nami ubani obalekile? Yimi obalekile. Kuzona zonke izimo obhekene nazo, same story nakuwena. Kulokho engakwenza kanje ukuba ngenza kanje kwakuyoba njani? Hayi, njoba ngenza kanje kwakufanele ngenze kanje, ngangenza kanje. Njoba sekwenzakalile kukhona nengakulungisa manje, cha ngeke ngisakwazi ukukulungisa. Ilapho uqala khona ukuthi hayi kwakufanele kwenzeke ngoba kwakudaliwe. Lalela ngikuxoxela isimanga.
Imotto yempilo mina engiyiphila lapha emhlabeni impilo ethi kukhona konke okwenzakalayo mina ngiyahlela kodwa uNkulunkulu usegqibile noma uNkulunkulu uye ohlelile wenza konke. Thina nje singabantu basemhlabeni siyahlela, siyasihlelela ngendlela esihlela ngakhona kodwa ekuhleleni kwethu asinaso isiqiniseko sokuthi lokho esikuhlelile kuyoba ngalendlela esikuhlele ngakhona. So ukuyixolela kokuqala ukunderstand ukuthi ezinye zezimo ezenzakalile empilweni azenzekanga ngokuba thina besinesandla kuzona, zenzeke ngokuba uNkulunkulu benesandla kuzona. So yonke indlela umuntu ukugana kulomuzi wagcina ugane kona kwangasona isinqumo sakho kwakwesinqumo sikaNkulunkulu ukuthi kwakuyini inhloso yezinye zezinto lezo kumele uphindele emuva uyozifuna uzithola ukuthi uNkulunkulu kwakuyini inhloso yokungithatha ungifake kulesi yasimo. Iphutha lethu thina singabantu esilenzayo ukuthi sithi masingena esimeni sibheke ububi kuphela singabheki izizathu sokuthi kungani uNkulunkulu engifaka kulento. Mhlawumbe uNkulunkulu ungifaka kulento ngoba engithembile, mhlawumbe uNkulunkulu ungifaka kulento ngoba kunesimo esikhulu ebengisivimba, mhlawumbe uNkulunkulu ungifaka kulento ngoba engithembile ukuthi mina nginamandla okunqoba. Nkosi angifanga nginqobile kodwa nginamanxeba ngilimele ngipholise. Ngisacela ungibonise enye indlela eyaphambili. Sengikhathele Nkosi sengizwile awuke ungibonise okukhanyayo phambili. Nakho ubunzima ngiyobamukela uma ngangidalelwe khona. Kuphela into akayifuna uNkulunkulu ukuthi thina singasuka endleleni yakhe sikhethe enye indlela egameni lokuthi sisebuhlungweni noma sibhekele nomzima. Ekugcineni awazi ukuthi lezi ingane ezavudla esibelethweni sakho ziyokwenzani, ziyoba yini emhlabeni. So wena ke njengamanje iba nethemba lokuthi njengoba ingane zakho zikubonile uthwala kanzima kanje kunje empilweni uNkulunkulu mhlambe kukhona isifundo efuna ingane zakho zibuseke ngaso noma zisibone zibe ushintsho olukhulu empilweni yakho noma zibe ushintsho emphakathini. Okungenzeka ukuthi lolo shintsho liyofika wena ungasekho emhlabeni. Mhlambe wena uNkulunkulu wabusisa isibeletho sakho kuphela, isiqu sakho somzimba nobukhona bakhe emhlabeni akukho ayithe wena mhlambe kubaluleke ngawe lapha emhlabeni, kodwa isibeletho sakhe sona esasisikhulu kudlula yonke into. As long ingane zakho isaphila, as long ingane zakho zombili zisenethemba lokuthi mhlambe kukhona okusengenzeka empilweni, ungaziphucela lo themba futhi ungazibonisa ukuthi njengamanje impilo kuwena ithi ikudemand ekutheni yaza kufaka ethuneni konke lokho kubonisa phambi kwazo. Iba nethemba lokuthi wena usuzelwe wazalwa kabushwa through ingane zakho. Philela zona inezimathe eziphilela zona. Sikhumbule ukuthi wena njengoba ngishilo eqaleni ukuthi wena uyi-individual wedwa. Yonke into uzobhekana nayo wedwa. Ungavumeli ukuthi ingane zakho zikudrag into a space esidark futhi ungavumeli omunye umuntu akudrag into space esidark. Ungaphindi ubeke omunye umuntu phambili, zibeke wena phambili phezulu kwenzalo yakho. Yabona? So umuntu ozobe ekuphe itherapy ngifisa ukuthi ayithathe from lapho kuleyo situation, uphindele emuva ubhale phansi zonke lezi zinto, uyibhale one by one, uthole izathu ukuthi kwakungani ngingena kulento, yini ngasithola ngekulesimo, kungani mina kwaba kanje, kungani ngazaleka kanje. Impendulo futhi wena uzosithola wena ngewisdom kaNkulunkulu. Uthandaze ucela uNkulunkulu akubonise Nkosi kwakungani mina kwakufana ngibhekana nento enje. Kwesinye isikhathi ufica ukuthi akusesiyona ke intando kaNkulunkulu, sekuuwe nemumva lakho nesidregele ebumnyameni, sekukusuka ke lokhlapha endleleni osukuyibeke lo uNkulunkulu. Ungavumeli into esemaceleni zikudrege zikufake ebumnyameni. Le situation nje yalengane eshonile i-situation ebingakudingi, ebengakufuni futhi ukuthi ungene kulobo bumnyama usungene kubona, because ubumnyama wena usujwayele ucabanga ukuthi la ukwazi ukuphila kahle kangcono khona, kanti cha, akumele uphile ebumnyameni, uphile ekukhanyeni. Ingane ibikhona ibingayona responsibility yakho, ibe responsibility yala ezalwa khona, which is isekhaya konina kwayo. Umkhulu lo ubaba wengane lo othi ithathani lengane nilobole, yabona nje le nto le ungalithatha nocinga ukuthi yazi baba njengamanje usuyangibhedela. Usho nje kanje, yazi baba usuyangibhedela. Ungakusabi ukukhuluma izinto osifila ngaphakathi umuntu esekubhedela. Same story nakhona lapha esibhedlela, sifuna ukukubopha, kulungile bophani. Uyazi ukuthi mebebopha bayobopha yena leli humushe lomyeni wakhe libalekile, bephinde futhi beze ulanda wena. Iyobe isime enkantolo, akekho umuntu eSouth Africa oboshwa nje ngokuba nakho seboshiwe. Kuyobe sekuba yithuba lokuchaza istory sakho. Ungasabi ukuzimela ezimeni ezithi kufanele uyimele. Ubhlungu abungakwenzi ngazi ukuthi manje wena yonke into sekufanele ukuthi ibhekane nawe, wena kumele ushawe. Yabona lesimo sengane isona esingiphatha kakhulu because besingaku-include kodwa wena uzamela ukuthi uzi-include kusona ngoba ucabanga ukuthi nama solution. Yebo ingane yakho yomfana, kodwa pheke kuba ingane yakho yomfana loba benganani lungelo lokuthi ngcwabani lengane
nasibhedlela bese nganalungelo lokuthi uzokubopha bekumele uthi bophana ingane zakwethu futhi ngiavailable bekungamele nokuthi uziyozama ukuthi uhambe ebank wena manje ufuna ukukhipha indaba yemali ukuboleka imali oyibekile asikho isimo esithi wena ibo usuperwoman kule yonke lento le wena bekumele uphume nje kuyona yonke lento ekuphumeni kwayo yonke lento le ubuzobona uzophila kahle kanjani nangokuzayo makukhona inkinga ekudonsela ukuthi wena dibhekana nokuthi nongabe ucingo olungenayo olukudonsela emuva izithi ukudonsela kuloya muzi waphuma kona izithi ukudonsela einganeni zakho likudonsela kunoma isiphi isimo umtshele lo muntu ukuthi lalelake sengizwile sekwanele anihlukane namphansi umuntu oqala ilo thatha ingane yakhe yomfana ayilobola intombazane lo akahluleka nayo ukuyikhulisa njoba nani ukuthiwa wahlule ukukhulisa ingane yakhe yomfana umuntu nomuntu akabhekane nenja yakhe naye akabhekane neyakhe na ubhekane neyakho umuntu nomuntu akabona ukuthi einganeni zakhe usotha kanjani isimo nje lesasimo lesoqedwe kusibeka yizimo ke ngithi mina zibalekele kusukela namhlanje angeke sihlehle kakhulu siyemuva kodwa nje izimo kusukela namhlanje balekele izimo ezinje lolu daba mali lokhu liqhubeka aliqhubeke nje futhi ungalivali nocinga ungasabi ukulibamba whoever ukufonelayo umtshela ukuthi enza okubonayo enza office ukwenza njengamanje kuzobe kuqala kwakuyimela nawe uzosibona uzozisuphila phakathi akekho umuntu onelungelo lokharasa omunye umuntu egameni lo ukuthi lo week lo baba nje uyaganga kakhulu ingane ziyakhulelwa eSouth Africa nathi sakhuleliswa sibancane baxoshwa nabaxoshwa kodwa namhlanje ingane ezikhulile sekungezethu mhlambe futhi nokufa kwaleyo ngane noma ukudlula kwale ngane encane ayidlulanga ngenxa zokuthi kwakufanele idlule yadlula nje ngenxa zakhe lo baba ubamba inhliziyo yakhe ukuxoshwa kwakhe ingane yakhe egcekeni uye kumele ahlawule ekutheni ingane iphinde ibuye egcekeni ngoba umuntu akaxoshwe egcekeni inkinga nje le ibhekene nayo ukuthi nagcina nihlawula kwakhona lokho kwakuxhaphaza konke lokho akwenza wayesexhaphaza ngoba ningenabani ungavumi ukuxhaphazwa ngenxa zokuthi unabani wena noNkulunkulu wakho uphile emhlabeni endakekho umuntu onelungelo lokuxhaphaza umzimba wakho ngokuba wena ngokaNkulunkulu angazi noma ke ungizwakala kahle yini yebo sizoyilungisa indaba sizoba nendlela yokukusiza socela futhi nombukela kusiza ekhaya ngizozama ngayo indlela ukuthi usizakale nami ngizoma ukuthi mhlawumbe kwalithola usizo mhlawumbe uyazi ukuthi kunobusuku la ngizima khona ungithinte mfowethu ngibhekene nenkinga ethile nathile akulaleki nginenkinga singakwazi nokukhuluma mina nginayo indlebe ngizolalela la kumele khona ngiphendule ngikhulume ukube nginesikhathi empilweni yami bengiyokuvakashela njalo ngama weekends sihlale phansi sixoxe kuba nginaso isikhathi ubuye ufika la studio singashuthi sikhulume nje bekuyoshaya bekuyophela inyanga usu right uNkulunkulu ukusidonsela amaphetsa ahlukahlukene kwakwe khona iminyaka la ngangisiza khona abantu ngibaluleka ngokwenqondo kodwa ke ngenxa zokuthi ile platform engibona ukuthi ongcona ileyo nto yangihola ukuthi ngivule le platform kodwa ke ekuvuleni kwami le platform ngumuntu obhizi ongasasithola isikhathi angeke ngikwazi ukuthi ngipromise ukuthi ngizothi fully but mangabe khona umuntu ozokwazi ukusilekelela sobamsana nalomuntu ungahlali wedwa unalo bomzima uma uza ukuthi ufisa ukukhuluma nami ungithinte ngocingo sokhuluma mangi available soxoxa kodwa isimo masingavumi siyobe singavumi ngaleso sikhathi kodwa kungabikho ubusuku la uzolala khona ulala inhliziyo isebumnyameni ucindezelekile ngizobe ngikhona over the phone lokhu kwengane sinethemba ukuthi abantu bazoyisiza ngesecurity lokhuzana kwelicense ngiyathembisa futhi ukuthi nathi kwabazophosa nepodcast nayo izophosa nami personal ngokwazi makukhona amandla avumayo ngizophinda futhi nami ngiphosa yebo mhlambe lakho lokugcina uphinde ushiye nocingo lwakho mhlambe ungalibeka nje ebantwini ushiye nocingo lwakho ukuthi mhlambe la bengakuthola khona is it WhatsApp or through phone call okay inamba yami ngiyisebenzisayo isebenzisa WhatsApp ngiyafoneleka futhi nokufoneleka kuyona yes ithi 065 51 55 299 065 51 55 299 yeah ngajabula kakhulu abengasiza ukuthi basize nengane yami umuntu ongakwazi ukumsiza ukuthi athole umsebenzi yeah hayi siyabonga khona inkosi ibusise nisale kahle emakhaya nibe nobusuku obuhle